Okay. Ngenza ividiyo lapha nakhu ngikhuluma ngey'bizo ukubaluleka kwazo. Kahle kahle yini ebalulekile ey'bizweni? Ngibala kusukela kwibhodwe njalo njalo ngoba kade ngibala nje ukuthi ngeke iy'bizo uy'hambise ibhodwe lingekho. Okay, kune-part engiyikhulumileyo ebathi idaya abantu engifuna beyiqonde ukuthi isintu noma isiZulu asikakaze simenze umuntu abe nesabelo engasiyena umfazi nendoda. Angikuphinde futhi, isintu noma isiZulu asikakaze simenze umuntu abe nesabelo engasiyona indoda nomfazi. Yingakho ngisho ukuthenyelezwa engeke kubizwe, ngisho ukuthi umuntu uyikhehla uma ngabe engagananga akabizwa, noma bethiwa wayenazo iy'bongo akabizwa, obisigcawu akanaso. Angikuphinde, noma ngabe kuthiwa wayeyikhehla washona akabizwa umuntu uma kuthenyelezwa laphana. Uyabo uma kuthiwa ziyakhuleka iy'nkomo kusho abaloboli, noma kuthiwa ziyakhuleka, iyakhuleka intombi, kusho ukuthi suke kusho abaganisi-ke lapho ukuthi iyakhuleka intombi. Sebesho umkhulu wakhona-ke lapho besho ngezindlu zakhona, ngeke kubale umuntu ongazange aze asine esigcawini. Yingakho ngisho ukuthi ibalulekile ukuqhoyisana. Akungathathwa abantu bese kuthiwa kuqhoyiswana ngoba kwenzela iy'ngane umthamo omude. Kunabantu abaningi abangeke bekwazi ukugana abazali bakho bengaganiwe. Nqwaba uthi uma usufuna ukulobola lwakho ubuhlobo uthole ukuthi akusakhona ukuqhubeka, kuthiwa abazali balapha basinanga, sekuba nenkinga umkhwenyana. Ngisekuthenini-ke le vidiyo ifuna ulalele kahle. Lapha ngenza umzekelo, ngenza ngomzimela, uma ngaphazama isibongo ngisiphathile ngenza ngomzimela. Ngathi uma ngabe kuwukuthi mhlampe leyo ngane yakwamzimela noma mhlawumbe uma wakwendela kaMzimela kusho ukuthi wasethola umntwana khona, uMasibisi oganele kaMzimela kubekelwa yena oqhoyisiwe. UMadludla ogane kaMzimela noma ngambalanga ngale ndlela engibala ngayo, kubekelwa oqhoyisiwe nakhona, hhayi oyingoduso, oqhoyisiwe. Kuyingoba omama laba basuke belamana noma wentombi bayobekelwa emizini yabo nabo blanket, bobambatha emizini yabo nabo blanket. So akubekelwa omama abasuke bengaba kubo kwentombi kuthiwa bayihlalele ngecha. Uma ngabe ingane ilotsholelwa kubo kwayise, kubekelwa omama ababiza sibongo sinye, nabo bafakwe ngenyongo, bachelwa ngayo, bafakwa kuleso sibongo leso, abafika ngomnyama ngovivi befake ingubo, befake ilokhuzana inhloko enemvakazi kungenani, enemvakazi kunye nelokhuzana nento engangisho le ngithi mina umnyakanyo. Iy'ndawo zehlukene-ke, abanye umnyakanyo abawa lokho kungamaqobu, lokho ebade kugijinywa, lokho esigijinywa kuthathwe ngapha, uma usuka ngapha uze ufika koshow uyodlula, okufike kuthathwe ekhanda kumuntu wesifazane. Yingakho kuthiwa siye emdlalweni angavumi kalwa, futhi akusho ukwelanywa leya nto, cha. Iwona mdlalo lokuthi bahubhana babanga lento ukuthi lo uzofika ayithathe, lo akazi ukuyithatha kalolo uzophinda amhlule, kuze kuthiwa uhluliwe umakoti ehlule umkhwenyana, noma umkhwenyana uhluliwe ehlule umakoti. Kwesinye isikhathi uzancenga kuthiwa umlini mana phela kusho umakoti, kushaba ngezansi oba sebedabukela umkhwenyana ukuthi uhlule ukuthatha umnyakanyo, awusho ukwelanywa. Laba bathatha isinqindi kangazi ngeke ngize nginqamule ngoba kwangakubo, kodwa ngelinye ilanga kuyolimaza nabantu. Kulaba ngakubo kuthiwa kuthathwa isinqindi, ngelinye ilanga kuyolimaza nabantu ngoba ziningi iy'fungo ey'suke zenziwe uma ngabe kusuke kuganwana. Le yesinqindi angiyazi, nanokuthi sithathe kwezinye indawo ngiyembuza kuthiwa ngazo wesifazane ushaya umsilisa ngesidwaba, yenziwa loo nto. Kuthi kushaya umuntu ngesidwaba ayenziwa nge lonto leyo, kuthiwa kushaya indoda ngesidwaba. Mhlawumbe ngiyokhuluma ngalento yokukhaba, ukuthi ukukhaba kufana nento yokugqoka ibhuluku. Uma sithi intombazane igqoka ibhuluku, umfana abaninabo bephila noma uyisephila iyabakhaba. Shuthi ngamanye amazwi umsebenzi wabo awukho bona, iyona esifuna ukuba indoda, ukukhaba. Ngiyokhuluma lento yokukhaba ukuthi ukukhaba yini. So akakwazi kwesifazane ukushaya owesilisa ngesidwaba, xolisa ukuxuba inkulumo kulelo khuzana ngoba indaba ibingey'bizo, kodwa ngoba kuseyisona isintu siyafundisana, kulungile. So-ke bafowethu ngicela ngifuna nikuqonde noma niku-understand ukuthi iy'bizo kusuke kwembese omama balapha abashada abafika ngovivi bezogana. Isintu asikaze simenze abe nesabe ngaphandle uma ilotsholelwe ekhaya konina, imikhuliswe nakhona omalume, bazobekelwa amakhosikazi omalume bembathe oblankethi. Sekungakhethwa-ke lelo dlanzana lowo mama, nakhona uma beba-10 noma beba-12 ngeke bebekelwe bonke laba abangagananga ngoba ibekelwe ekhaya konina. Angithi ilotsholelwe ekhaya konina manje ibizwa ifile ekhaya konina, sekuzokhethwa mhlawumbe omdala, mhlawumbe nomagcina, yabona bazokhona ukwembesa nakhona ngoba kodwa bona basazombesa emizini yabo nabo.
banemizi abasayoyakha. Ingakho ngithi mina umuntu elifazana uthi akakufuna ukugana lowo muntu lo usuke eyinkinga yokuthi mina ngifuna umendo. Uzodala utalati, uzodala ukuthi kusasa mangabe usufile uganiselwe ingane encane lapha nokhishwe ngembuzi ngoba kukhona isikhathi esiyoshaya ukuthi wena usubise kufanele ngabize esinye isibongo. And bafowethu nina enithi oma bengane abathathwa angilwisani nani, kodwa uma bedlule emhlabeni bengathathwa yilabo abantu laba bababona ukuthi bengakha nabo imizi, kuyicala leni ngoba nibazalisile u80% wenu uzalisa izingane zabantu. Kuyicala ngoba lapho ubizwa ngomfazi wakho ukuthi umfazi kabani, ube nenhlahla methathiwe. So leyo ngane ngoba izasile wayiyeka nengane wangayihlawula wangayithatha izolotshelwa ekhaya konina. Izinkinga njalo lezo zobuyidala ngoba leya ngane isiyoba nenkinga kusasa. Isiyoba nenkinga leya ngane leya manje ukuthi isiyoza indaba icace ngoba seyifika esicawini ukuthi kahle kahle uyiswawa akasibanibani. Kodwa nje izinto zonke zayo seziyokwenzela lapha kwamalume. Yabo, ngesimo sokuthi wena ukhona sekuba nenkinga, le nkinga bengisho sekuba nenkinga ukuthi kusasa uyobe usufuna izinto nawe usufuna sengathi leya ngane konto unganikezwa wona, mhlawumbe unganikezwa ijazi, isiqoko nani, kodwa ekubeni usuzubambe ngesinhliziyo le ngane siyoba nenkinga, usuzubambe ngesinhliziyo kodwa ubuwatha wenza ngalutho. So ke bafowethu ibizo umuntu onganasabelo ongenaso isicawu. Ingakho ngithi mina bafowethu akuganwanweni akube khona isicawu, akube khona umxhoyiso. Njengoba ngangenza ivideo ngithi mina awubi naso isabelo uma washona ungaganwanga, awubuyiswa. Kuzobuyiswa kanjani umuntu ongaganwanga? Uzobuyiswa yepho ba yikho inkomo ozobulawelwa nothi uyabuyiswa. Omama babekelwayo ababiza leso sibongo uma ukuthi uMangema ubiza kaMzimelo, uMangema uzobiza kaMzimelo. Uma ukuthi uMantu lobiza kaMzimelo, uMantu lobiza kaMzimelo. Uma ukuthi uMamkhwanazo ubiza kaMzimelo, uMamkhwanazo ubiza kaMzimelo. Uma ukuthi uMaximbo ubiza kaMzimelo, uMaximbo. Bambatha oblanket abanakwabo balowo mama ozala leyo ngane okuyiyona elethelwe ibizo ingane zakwethu. Omama laba abanye base asazi labo kushuthi sewungenza nje wenza leyo favor. Kodwa imizi engikhuluma ngemizi, uma ngikhuluma ngemizi eqhwese, imizi eyazwa enamakhosikazi aqhoyisiwe abhinqa isidwaba. Ngikhuluma amakhosikazi angangenisa esithebeni, angikhulumi mina ngabantu ngomedia mbani laba enibachazayo. Ngikhuluma ngamakhosikazi athi mangabe kuwumcimbi ehambe efake ilokhuzana iqiqizo laphana, edavaza ecekeni ehambe ngeenyawo, kube nezindlu kunohlangothi angalihambe angalilokothi nakancane. Yabonga ngethuba ingane zakwethu.